Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2 lapho sibika sisePhilani buti buduze nemoli yasePhilani lapho amakhomredi eMK ebehla nje ukubona ehla etekisini ebehamba eya emuzini wakwaNgcobo lapho eyokhalisana khona nomndeni wakhona ngenxa yesehlakalo esibuhlungu esingagunyisa imathe esithe sehlekela sabehlekala lapho kuthe bekukhona ingane nje yentombazane ebalelwe eminyakeni engeyishumi nesikhombisa ihleli yodwa ingayanga nasesikoleni lapho kugasele khona amadoda angena khona asebeyayidlwengula le ntombazanyana aphinde futhi ayigwaza kwase egcina ngokuthi ayibulale aseyabaleka lawo madoda. Wena-ke ongaka-subscribe kuleli khasi siyacela ukuba usubscribe kuleli khasi ukuze uzohlezi uthola izindaba njengoba zinjalo. Hhayi-ke amakhomredi-ke MK-ke asuke-ke lapho-ke ayesehlangana-ke ahamba-ke ayokhalisa lo mndeni njengoba ubona nje kwenzeka eshaya igqubulo enza konke. Wena-ke okwakho nje ukuthi-ke awubukeleke lamavidiyo lawo alandelayo. Abulala ibingane yaqala abulala umntwana ubengane yaqala bakasekona lapha wazi sasa kuwe bakasekona amasa bakukiki amasa kodwa ufikile lejo vela loswe amasa Dallas Budget, Leles, Sopela Amnan, Amas, Bakasekun, Bakasekun, Bakakilamwa, Bakakilamwa, do it this year, and Dillangobo, Beumtana, Amulele. Abana Satu, Abanyamasa, Bakasekun, in command, in command, Bakata, Bayani, Liwani. Where were you sketching? Where were you when I'm traveling? Where were you sketching? Abulelingane, Bagutiam, Pakistan, we have seen them. Bagasiakuna, Dallas Budget, Bulales, Dallas Budget, Bulales. God feel it, Plato. God feel it, Plato. Wakasiakuna, Kamasa, Wakasiakuna, Grandma, Wakasiakuna, Kamasa.
How